Winganiza ukuthi impela sibona lapha uKing Bhaka ethukuthele ke eganeke unwabo eqonda ngqo inyanga ke ezwa ngumfana futhi Mkhwanazi njengoba ke esize wenqumela ke ukwayikade ke inikeza ke izinsuku ke ezintathu uthi ke izike izoxolisa mangabe ingizanga impela ke uyontaza ke emoyeni ke ama files wayo ke liyona linyanga njengoba ke eveze ke izinto ke eziningi ke eveza ke nezithinta ke abantu ke besifazane nezinto yona ke imali bafuthi impela ke siningi izinto ke vezile uKing Bhaka wathi cha impela ke mengaba ke umfana futhi ke engasondeli ke eduze kwakhe ke azocela ke uxolo ngoba ke usewagodli ke wonke amafayili akuyena mangabe ngakwenzanga lokho impela ke eliyobhubha ngoba ke wonke ke ama-files wakhe ke uyowanakela ke isizwe bafuthi impela phansi basikhuluma kakhulu ke ake sinishiyele ke yona ke lenkulumo King Bhaka ke edlulisela yana ke inyanga ke eyaziwa ngaye ke umfana futhi Mkhwanazi khona lenyanga engibhazile bathi abantu angikhulume ngayo kwaukuthi bengisabhekene nenyimpi bengisabhekene nale yampi lengiyiqalile yesikesh bengisabhekene impi yesikesh ngithe ngibhekene nempi yesikesh ngabhazwa enye inyanga ebizwa ngumfana futhi Mkhwanazi mfana futhi Mkhwanazi sengiqedile ngesikesh sengibhekene nawe ndoda ungibhazile mfana futhi wathi mawungibhaza mfana wami wangitshela amasimba waze wazongitshela ukuthi waxoxa ingane kwani mfana futhi wathi ungaphephula umuzi wami nga understand ukuthi awungiqondi ukuthi ngubani wazi kahle mfana futhi ukuthi wawafika kumina uzofuna umakhanda oil umsebenzi wami ngiyamprotect umuntu osuke efune iproduct yami kodwa uthema usuveza umakhanda oil ku live wakho ko TikTok wangithinta kwaukuthi angikwazi ukudila nawe ngisabhizinesi cash angikwazi ukudila nawe ngisabhizi ngingaka-consult esigodlweni mfana futhi ngiconsultile esigodlweni mfana futhi ngiqedile ngesikesh ngibhizi nawe mfana wami njengamanje njengoba sengifika kuwena mfana futhi ngizokunika izinsuku ezintathu zokwenza ulive uxolise ngizokunika izinsuku ezintathu njengoba namhlanje kulosithathu ngiyalibala nalolu ulosithathu ulosini ulesihlanu iyaphela ingqinamba ngomgqibelo mfana futhi ngizovula amafayili akho mfana futhi ngithi kuwena already imimoya njengamanje ithukuthele already kumakhanda dam kuthukuthelwe ngithi mina kuwena ngoba unomakhanda I normally don't do this ngoba unomakhanda oil wawulanda uyazazi izimpi engakunqobela kuzona mfana futhi Mkhwanazi uba uyazazi mfana futhi ngiyaphinda ngithi kuwena izinto wayikhuluma nami ufikile ezinye watshelwa yimzona ezinye ngizithola manje ipower njengoba ihamba all over kusetshenzwa wena nginefayeli mfana futhi ipower izozama ukulidedela ngendlela yakho kodwa mina as King Bhaka ngisakunike 3 days kodwa ngeke ngivimbe imimoya ngendlela ethukuthele ngayo iza kuwena mfana futhi Mkhwanazi uyazazi ukuthi uyiscam mfana wami mfana futhi Mkhwanazi uyazazi uyiscam mfana futhi Mkhwanazi uyalazi iqiniso between wena nomngakho lapha endlini uyakwazi ukuhlukumeza ohlukumeze ngawo umngakho ngezizathu engizozibala ozenze kumngakho wahlukumezeka mfana futhi Mkhwanazi uyazazi izinto ozenze emntwaneni wakho mfana futhi Mkhwanazi uyazazi izinto ozenze kubantu ebebefika bezofuna usizo including abesifazane mfana futhi Mkhwanazi uyazazi izinto ozenzile ezingalungile ngikunika 3 days mfana wami ungibophe mawuthanda sengiphezulu kwakho ngiqedile ngesikesh kulo 3 days
Ngifonele wenza live inamba yami mfana futhi ngiyinika wena today it is 0798130260 ngiyinika wena ngqo umoshile mfana wami ezweni uyazazi imali zabantu oyithathile abantu wangabenzela fokon uyazazi mfana futhi uyazazi imali zabantu obaqole zona mfana futhi mkhwanazi emtuba masimba akho uyazazi xolo yimina manje angakafuni ukungena kuma details mfana because okwakho kuzofana nokwabanye okwakho ngokufana nokaSigujana ngizoqinisa isandla kuwena ngoba ungizele ngobuso angiphendulwa mina mangikhuluma awungibhazi mina mfana wami awungibhazi mina tshela yimi awungibhazi mina njengoba ungibhazile mfana wami ngifuna imali zabantu lezi owayithatha baningi ufuna uyibuyisele emumva 120 or 100 mali before uyibuyisele ngifuna ukuthi umuntu owathatha imali yakhe aqala ahlale nawe phansi kuqala ngoba vele kushiwo njalo ka spirituality kuthiwa umuntu uhlala naye iqala mu consult mengabe usuhlulekile mina ngizofeza yonke into mfana futhi ungiphazile mfana wami ngakubuka ngathi ubheke lensha uyasazi isimo sempilo yakho wena uyakwazi ukugula ohamba nakho mfana futhi akwazi uyasazi isifo songakwazi ukuyiphatha kwakho mfana futhi mkhwanazi funa kwenziwe ubulungiswa kubantu abama victims akho ungibhazile mfana wami benge ngikwazi ukudila nawe ngingaqedanga ngescash ngiqedile ngescash njengamanje sengibhekene nawe ngqo kodwa before ngiveze konke mfana wami konke because umndeni wakho ozalwa nawo ulalele ufuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile kubona ukuthi kubeshe abantu besifazane ebebehamba wena bafuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile ukudlala ngabo ngendlela odlale ngayo different types zokudlala mfana futhi mkhwanazi sengikhona mfana wami ngikunika only 3 days wenza live waxolisa ngizoba nendlela ehlelekile engizodila ngawo nale metha ngizobacela mawuxolisa ngizobacela bonke abantu abama victims akho kakhulukazi labo thatha imali zabo ngizobacela ukuthi bazohlala nawe phansi nilungise naningalungisa khona mawuxolisa kodwa mase ngiyaphinda futhi uyithathile imali zabo mawukwazi ukuzehlisa ngizosebenzisa lo makhanda oil okuwena ukuthi ngifacilitate lento ababeyifuna kuwena bangayithola sewuthatha imali ezinkulu ngalo makhanda ngizosebenzisa wona ngifacilitate umehluko mawuxolisa ngizodila nabo beza private siqede private kodwa mawucabanga ukuthi uyingakala khohlwa mfana wami bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakudakwe yini bathi ngengqwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholota lamachise hayi ke wengane zawuthi impela ke zinjalo ke izindaba ke beseniphethelele zona njengoba sibonile lapha uKing Bhaka eqonda ngqo inyanga ke eyazwa ngaye ke umfana futhi ke mkhwanazi njengoba ke ebemxwayisa ke emnikeza ke nazo ke izinsuku ke ezintathu ukuthi ke azoxolisa hayi ke wengane zawuthi impela thina ke simbuso sithi MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibane ke yona ivideo elandelayo.